must be able to take over. Right, God. Ngithi noma yini onayo loyibambe ngesandla ngiyaqaphelisa namhlanje it has limitations. Manje kufuna ukuthi mayifika la limited khona, faith must be able to take it further. Genesis 30 tells us a story about a man eyarojwa umkhwe wayo, Labani noJakobe. Uthi la nanti iholo lakho la kuthiwa akasho uJakobe uthi yini iholo lakho, uthi la igcekeni yonke into emabalabala yiholo lami. Balala mabavuka ngakusasa umkhwe wakho useyiqoqe yonke lento egcekeni, yonke lemfuyo emabalabala wahamba oyifihla kude. Lithi iBhayibheli wahamba uhambo la 3 days 3 nights, so that this DNA is no longer in this yard. So yofela le ekhaya uJakobe. Bangithi uyawazi ama-tricks alo baba kade ayimsebenza vese. Mayevuka ekuseni uJakobe ebona iholo alikho, wangabamba ngazi wangathwala izandla ekhanda, wangaxakeki ukuthi le DNA iyovelaphi manje. Lithi iBhayibheli washona emfuleni, wagawula amahlavu, waxebula amagxolo, wakha idesign emabalabala, wayibeka ngaphesheya komfulo. Wayesethi uma izimanzi zehlika zizophuza zibona le design, they shall conceive. Lithi iBhayibheli zathi zisehla ezulwini kwathunyelwa izinkunzi, bese kuthiwa and they conceive. Fast forward, mazizala zazala into efane neziyibone ngaphesheya komfulo, zazala iDNA engekho la. Ngokwesystem bese kuphelile lo mbala egcekeni. Ngokokholo la ulanda wangena ngamehlo. Le DNA yangena ngamehlo. Lalela, never allow means to fool you and think that you are right. You are only right when you are in faith. Even when you think that the connections that you have, your surname, maybe your political party, or whichever the case, or that I'm uncovered, you are not. There are areas where they cannot answer. What prophet etshela lo mama wathi mama sosiphathe kahle kakhulu la. Sesi right in phile kamnandi. Yini ofuna sikwenze lona singakukhulumelaphi. Wathi sikhulumele nenkosi, sikhulumele nabaphathi. Umama wakhuluma statement esimnandi kabi wathi no mina I'm covered. What all with me is fine, right? Ihlele kwami izicebele nabakhulu nabo i-connection yami right. Yambuka inceko. Yet with all the connections kodwa isibeletho sivulekile. Imali ikhona kodwa isibeletho sivalekile. I-connection unayo yonke kodwa isibeletho sivalekile. Atshela umprofeti wathi hayi akho ngane la igcekeni. Never allow means to fool you that you don't need faith. Awuna choice. Above means you must have faith. Nikhona kodwa bazana bami? Hey hayi man hayi. Hlele nengibuka ngayi yangithusa manje. Yangisabisa manje. I'm saying never allow. Ungavumeli impilo yakho ungayivumi ukuthi makulunga izinto uthi hayi nga right. Check ukholo bese usho ukholweni nga right. Hayi ezintweni ezilungayo. So that uma kwenzeka zonke lezi zinto ezilungile kwenzeka otherwise with them, usangaqhubeka ume nje ungabi nankinga. Uqhubeka ungabi nankinga because ukholo lwakho belidlula imonto yakho. La sifunda khona kuthiwa ngaphandle kokhola awunakho ukumthokozisa uNkulunkulu. So I'm saying to us, faith is a must. Awuna choice. Fa ube sekhona akwazi ukubizwa ngekhola bese uba enye into. Akwazi ukubizwa ngekhola bese uphila ngenye indlela. This is where you draw our identity. Njoba sibizwa ngamakholo nje akusinto yokudlala. Siyamakholwa because our faith is giving us results.
going to work you on this one. The first point I'm going to make here, I'm going to raise here, is Romans 10:17. Ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa, ukuzwa ngezwi lenkosi. Therefore faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Now ngicela uqapheleke, ukukholwa is not automatic. Asikubeka izandla ugcwala ukholwa. No, it's not a format. Noma singakuthandazela uzoqhubeka ufana. Ngoba ukukholwa lunendlela yokuza, luza ngokuzwa izwi. Ongalizwanga izwi akufuna zibize ngekholo. Noma ngabe wathandazela wafika la unomDK wathandazela waphuma wa right. Ungathi uyakholwa. Awukho ummangaliso ozala ikholo. Mangiqale phansi ngithi mina iBhayibheli lithi ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa, uzwa izwi lenkosi. Manje ngithi iformat yasekukholweni ithi kufika izwi kusala ukholo. So uma izwi lingafikanga kufanele sithi umuntu useyakholwa. Nokuphendula komthandazo wakho akukwenza ube yikholo. Ukuhlangana nezwi ukwenza ube yikholo. When the word has come, then you are a believer. When the word has come, then you are a believer. Mali izwi lingafikanga ungazibali nabakholwayo. Usazohamba. Wawuthukile ubonke kade kwehlula seyilunga. Wasucala uyakholwa. A believer is a product of the word. uJesu watshela abafundi bakhe in John 7 wathi kubona kukholwane yimi njengokusho kwembhalo. Iformat yokukholwa yizo. When the word has come, then sekhona ikholwa. Uma izwi lingafikanga ikholwa likho. Ngiserious noma ungaphila esifeni sakhe akusho ukuthi uyakholwa. Ukhona into ufuna sivumelane ngayo namhlanje bese ngiqhubekela phambili. Amandla kaNkulunkulu asebenza noma ilaphi. Asebenzela noma ini, noma ubani. Nikhona? Ithi incwadi engcwele ngelinye ilanga umprofeti wagibelwa imbongolo eyoqalekisa uIsrael. Umprofeti Isiya obonayo. Bathe basahamba imbongolo yagudla udonga yangafuna ukuya phambili. Yazi yahlala phansi. Umprofeti wadina wayishaya imbongolo. Yathi yazamazama. Wadinwa kakhulu yazi yamlimaza. Uthe ungazelele kwazwakala imbongolo ithi kuyena ungishaya kangaka nje ngake nganqaba imoto sami. Uthiwa isizathu sokuthi imbongolo ingafuni ukuhamba yayibona ingelosi ime endleleni nenkembe ehoshini. Cela nilalela. Lo umprofeti akaboni lo obonayo. Ubona imbongolo yamsindisa. Siyakholwa ke imbongolo. Siyumzalwane. No seyibona ingelosi seyumzalwane. When the word has not come, akufanele sime sithi usuyakholwa. Mangiphinde umizwi ungazange walizwa akufanele sithi usuyakholwa. Because ukusebenza kwamandla kaNkulunkulu kusebenzelela noma ubani, kusebenzelela noma yini. Kwasebenza nasembongolweni. Manje ngeke sithi imbongolo nayo sodla ifa lombuso ngonaphakade. The word comes, then you are a believer. Number 2, the level of the word you have heard is the level of your faith. Ngeke ukukholwa ukudlulisa oluzwile. Mawufuna ukwazi ukukholwa okungakanani kulingana nezo oluzwile. Ni right bazalwane bami? Mawufuna ukwazi ukukholwa kwakho okungakanani lelizwe oluzwayo lilingana nokholo lukwena. Nikhona bazalwane? Njalo nje let me put it this way. Funa masibuza nti inkonzo ibinjani. Singabuzi ukuduma kwayo.
check ukholo lwakho. Because after hearing the word, the level of your faith must grow. Oh, bazalwane bami. Ngithi make nje walizwa izwi ukholo lwakho luyakhuphuka. This is how you will know ukuthi ubusenkonzweni noma kwisitokfela. Check your faith. Ngithi mawufike kukhona izwi uyobona ngokukhula kokholo. Njani namsimanga kunomama la eBhayibhelini. iBhayibheli for 12 years enenkinga yomobo. 12 years. Bese kuvele kuthiwa wezwa ngoJesu. Lethi ithathe serious. Wezwa ngoJesu. The word came to her. Jesu akamazi, uJesu akambonanga wezwa. Ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa. Wezwa ngoJesu. iBhayibheli esezwe ngoJesu wayesethi kuyena, manje ngambona uJesu ngathinta umphetho, udaba lami lizolunga. Ngabona? Into eyenzakalayo nje make nje kwafika izwi ukholo luyakhuphuka. Nansi into enhle ngokholo, ukholo make lakhuphuka lufuna into ekade kwehlula. Oh hey. This is how you will know. Uzobona kanjalo ukholo selikhuphukile, selibhekana nale meke eqondene nalezo lizwile. Ngoba umuzwe izwi lempumelelo, ukholo lwanda ngaphakathi, selifuna izinto ebezikubambile ukuthi ungaphumeleli, ludile nazo. Umuzwe izwi lokuphila landa ngaphakathi, lifuna lophilisayo ukuze akuphilise nawe. Let me put it this way. Ukholo lulwela ukuthi lingabi khona ibanga phakathi kwakho neBhayibheli. Ukholo luthi njengoba kulotshiwe nama ngibe njalo. Let me put it this way. uMaria kwafika ingelosi kuyena. Ni right God? Ngibona indlela engibuka ngayo nithele ubaba. Ubaba ungenwe yini? Yanisebenza la serious, seclassini el serious. Fika ingelosi ithi Maria, we Maria, uzokhulelwa. Uthi uMaria, hayi angikwazi ukukhulelwa. Anginayo indoda. Sondeni bengibaxoxela ukuthi uma kwenzeka la kukhona oplanayo ukuthi usazo